Sanibonani guys, igama uNqobela niphathela mazibela inimba ngomhla ka-19 December. Nangokuhlathi guys, angithi phela izolo uhluliwe ngesikhathi efuna uqhawe ezohlala laphaya kaMabandla ayogulela khona. Wamanothi uqhawe yena uncamela ukuyogulela ezandleni zikaNina le emzini-ke kaZoleka. Hhayi, kushuthi-ke ubhuti uthe kulungile-ke akahamba uqhawe, kodwa come Christmas Eve, come Christmas time, umntwana uzobe siyabuya-ke ezospenda i-Christmas Day lapha kaMabandla. Hhayi, umane nje wamtshela ngqo ukuthi hhayi cha, ushentshweni-ke bhuti, yabona nje miningi kabi iminyaka esidle ama-Christmas nawo noqhawe. Manje uma ucabanga uZoleka ngeke aze afune ukuthi aspende i-Christmas time nendodakazi yakhe okokuqala ngqa emva kweminyaka ewu-20. Hayi, uHlathi wathi ndithe akunakwenzeka ukuba sispende iChristmas thina engekho wethu umntana apha, singoMabandla sihleze sispende iChristmas siyifemeli sindawonye. Wathi eke, utsho kahle kaloku, sendimfonele nomama bayeza bazospenda iChristmas nathi, kodwa ngifuna wazi ukuthi kulo nyaka kuzoba khona ilungu elilodwa lomndeni elingekho la. Uqhawe-ke loyo guys, waphinde wadinwa futhi uHlathi ebona ukuthi hayibo, kanti vele vele yena ohlezi njalo encela isithupha iy'ngane zakhe zithathwa abanye abantu left, right and center. Hayibo, akupheli-ke lapho guys. Uqhawe-ke bamlethelile-ke ukudla ekuseni, lethelwe unina ukudla nje okunomsoco ngoba udokotela ushilo ukuthi akabalekele ekudleni okungenawo umsoco. Emva kwalapho wabuza-ke mcamela i-soft enough yini, kodwa uqhawe akakhomplainanga uthile, wathi hhayi kuba segumbini lakhe kumenza afile more happier and more healthier. Umane nje wahlambuluka-ke kodwa uqhawe wathi ufuna ukuspenda isikhathi esiningi nonina, amfunde kabusha, akwazi ukuthola ukuthi kahle kahle uma wakhe uwubani, angaloke njalo ebona umuntu engesiyena ngoba isikhathi sakhe sikhona sifushane. Wayi-ke uZoleka akafunanga ukukholwa lokho, wamane wathi nje uqhawe ma, I have accepted, okay, musa ukulokhu uyixaka ngami. Hayibo, wahlengezela inyembezi uZoleka, kodwa wayiziba le ndaba. Namhlanje-ke guys, le eKhusela Tech bekade kuzoba ne-closing party njengoba unyaka uphela, kanti uqhawe uthe nakaMhlola, yebo ngiyagula kodwa la ngiyaya. And into ebikade sim-motivate ukuthi aye kule party ngoba bekukhona u-Onga efuna nje ukuthi aspende isikhathi naye ngoba u-girl ngathi sisemathandweni kakhulu no-Onga esikhundleni sikamawethu. And umawethu-ke imphatha kabi leyo nto ngoba bese sebona ukuthi sengathi hhayi kuzoba khona okuqhubeka kahle phakathi kwakhe benoqhawe. Hhayi-ke guys, kuthe nje befika laphaya ephathini konke bekukuhle kumnandi kunjeyaya kudelile, kodwa umawethu uthe nje uthi uqunga isibindi uyokhuluma noqhawe, wamane wafika kuqala u-Onga wamphuca i-attention, wamphuca i-spotlight. Wahamba-ke wahlehlela umrivesi ubhuti ebona ukuthi ayi cha, sengathi uqhawe-ke manje usentshontshekile impela u-Onga uzama ukumudla ithende ubhuti. Guys, akupheli-ke lapho. UZoleka-ke benoLazarus basheshe bagoduka-ke abavaze beqhubeke behlale nabantwana besayi-enjoya ephathini. Uthe nje sathi uchile kamnandi uZoleka noLazarus embhedeni, kwangena i-phone call evela ku-Dr. Chetty. U-Dr. Chetty-ke guys ubebaphathele iy'ndaba ezibuhlungu ezisho phela ukuthi userun ama-test wathola ukuthi inhliziyo kaqhawe i-worse than they thought. Utholakala ukuthi impela i-deterioration iningi enhliziyweni yakhe and akasasalelwe nje iminyaka ukuphila, usesalelwe izinyanga. Hhayi-ke guys, kuyishaqile inhliziyo-ke kaZoleka lokho, wamane wakhala untombo ekhalela phela ezandleni zakhe uLazarus. uLazarus-ke ukubona uZoleka helpless kanjeyaya kumane nje kwamenza hey, wazizwa ebuthakathaka ubhuti. Usho kahle uZoleka ukuthi oh, yazi akekho udokotela engamzamanga from here South Africa kaze ngaya ngisho eLondon, bonke bangitshela ama-results afanayo, andisazi uba ndenze ntoni mina. Hhayi-ke wamane nje wathi uLazarus ya kona kunzima, ubona nje ukuthi khona ney'ndlela ezinye and zibucayi-ke zona lezo y'ndlela. Wathi ziphi zona? Wathi no ukuthi kuduka abantu and nje iyubungozi lento and illegal lento le. Wathi khuluma nami, ngingenza noma yini for umntanami mina,
Even if it means I have to go the illegal way, I will do it. Guys, yamuzwa-ke manje uthini uZoleka. UZoleka usethi manje usecabanga ukusebenzisa u-illegal just ukuseva indodakazi yakhe. Which means guys, kunalo muntu lo ozobe nje bandla mhlampe esayiphilela kamnandi impilo yakhe. Kutholakala ukuthi unenhliziyo eshaya kamnandi. Healthy guys. And ematcha inhliziyo kaqhawe. Lo muntu-ke guys bazomsweepa baqede ngaye intshontshe inhliziyo yakhe beyothi hoqo phakathi esifubeni sikaqhawe. Cause who cares vele ukuthi lowo muntu loyo unomndeni or what? As long as kuphila uqhawe kuZoleka, that's that matters. That's all that matters to her, guys. Yo, hayi kodwa bengiyisolile le ndaba ukuthi hayi ingathi bazohamba labantu laba beyontshontsha inhliziyo mase bebona ukuthi-ke akekho umuntu ozobadonate-ela just ukusave phela uqhawe ngoba banayo le mali phela. Imali hey ivula iminyango evaliwe. Noma umba engawenza lowo msebenzi fast in a blink of an eye just ukuthi nje athole ishaqana zemali. Hayi-ke guys, injalo-ke indaba. Qha uzoyithola inhliziyo kodwa kuzoba khona olahlekelwa inhliziyo yakhe bakithi ukuze phela-ke uqhawe athole leyo nhliziyo. Guys, akupheli lapho. Ngapha-ke usisters phela uLinda angithi ugcine sevalelekile lapha eCosalatech ukuthi athole information ngoba phela sekunale password engavumeli noma ba ukuthi angene. Hayi-ke ugirl uhambile wathatha-ke laptop kaqhawe njengoba nje kade sasekhaya. Wangena-ke wathola amafayili wawathi hoqo wawayisa laphaya kuSydney. uSydney uthe mawabuka wangaba impressed. Wathi lalala, angikuthumanga mina ukuthi ngitholele yonke into engitholele yona la. Mina ndifuna into enomsoco, into engizokwazi ukuthi mayiputshuka izoqhumba phansi eCosalatech. Le nto nginikeze yona i-useless, ngiholela imali eningi kabi. Enza umsebenzi wakho mokuhlela umsebenzi wakho ubuyise imali yami. Wamane wathi akukhoni. Hayibo, awukhoni kanjani manje ubuyisa imali engaka? Wathi ngiyiberekisile. Isebenzisile imali yami. Wenzani? Hey, ngine-black tax mina. Kunabantu abaningi kabi kumele ngibakhokhele like bengidinga le mali. Wamane wathi nje uSydney nhla fica isikhwama esishasha esibizayo. Ugirl uthenge sona. Wathi yona black tax kuyokhuluma ngayo lesi sikhwama osithengile esibiza kangaka. Lalela la, ngifuna imali yami. Okungenani nami ngiyahoxa. Bese ngiyitholile information ngoba bakho lo mdingayo othi wakulahla. Mekuwukuthi awunginikezi imali yami back or awunginikezi le information engiyidingayo, hayi ngikutshela-ke ngeke nami ngikunikeze information ngobaba wakho. So you need to work harder ufuna ukwazi ukuthi ubani ubaba wakho. Guys, ugirl umane wasebenza harder ngampela. Ngimbone esehlenyuka lapha e-ofisini ebhizi ngampela ebhala phansi izinto eshutheke emabeleni. Yay! Guys, ngathi angabanjwa futhi. But anyway, sizobona guys isikhathi sihamba ukuthi zala inkomoni. Aphela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazibela eInimba ngomhla ka 19 December. Nangu kuhlathi guys, angithi phela izolo